Kanti ezanamuhla kuNsibande Daily Updates. Kuvungazendli yonke emngcwabeni wekhansela lakuWard 7 uSiyanda Magubane kuhlazwa imeya ye-IFP ngokubulala ikhansela laseMsinga Municipality. Kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lolu hlelo ngiyanibingelela igama lami ngingusithembiso ngingokandlozi. Imeya ye-IFP ephethe umasipala waseMsinga uNdlovu umenyezwe bukhoma njengombulali emngcwabeni wekhansela lakuWard 11 eMsinga uSiyanda Magubane. Leli hlazo ligagulwe ikhansela elasinda lidutshulwa lihamba nomufi uSiyanda Magubane. Leli khansela lakuWard 11 elisinde lihamba nomufi beligadwe ngamaphoyisa kulomngcwabo. Leli khansela elisinde kuhlaselwa libe selibika ukuthi bahlaselwe zingu-8 September beya kuWard 11 lithe bashayela ukuthi kuthiwa bahlezi phezu kwezimali. Uzikhulumele yena wathi kuthe sebebadubulile wavula amehlo bangaboni ukuthi uyababuka uthe ethi nhla wabona ugatsheni yona imeya yaseMsinga nemoto yakhe esilver grey. Uthe kwakungamele babulale kanje ugatsheni kusho leli khansela maqedada lathathwa ngamaphoyisa lahamba masinyane. Mbukeli ivideo ezolandela umfanekiso wekhansela ebekade lihamba nomufi libika okwenzakala ngesikhathi behlaselwa. Lilahlo yedwa kodwa laba kade beshaya kabalahli lilahla umnikazi wendaba. Ngizosho futhi ukuthi ubani umnikazi wendaba. Nkosi Jesu. Ngisafuna ukunipha nje ukuthi sithe isakhotho mase siphelile. Ubumnyama kwasekhaya. uNkulunkulu waseveza ukuthi ngolonkosazana emva kwevutha. Wayesethi phakamisa ikhanda mfana wami. Awungase ngikubona Nkuzimala. Hayi. Uyabona mfowethu ngabona mfowethu. Yabona ngalesikhathi uqeda ukushaya. Ngoba amaphoyisa athi lesi sibhamu sokugcina wathola inhlamvu zaso. Hey. Anginankinga khona othela ngabe safuna lutho ngoba basothi basaphenya. Angithi mina obebatshela obonile. Uthi uthe mase sikhamsile isibhamu sesemva kwemoto ngiyakukhumbuza Nkuzimala. Hey Jesu. Yabona ngalesikhathi usisemva kwemoto. Ngabona izulu kukhanya. Ngasaba kodwa ngathi kusho bayangibona. Kodwa ngambona. Ngenhlanhla isibhamu sasakhamsile ngazi kuthiwa yini ukukhamisa. Sasakhamsile Dlamini ngoba uyiphoyisa. Abantu bayisibuyisele sithi ihaqa ezongena emotweni yakhe lesiva. Yasengithola. Ngiyela phansi. Mina ngimemeza abanye. Ngithi umfana uzofisa ukuba intombazana othi nginqamulele ndaba. Hey Nkosi yami. Ngifuna ukunqamula mhlonishwa umeya Gatsheni. Bengafanele usibulale kanje mfuthu. Ungaqhubeka.